ne impi kuleya level lapha uJesu kuvele khona ikhanda uqale kuvele ikhanda ngisathi ngibhekile ngibona abantu engathi yidalwa zasezulwini ezekanye naye yebo ngibone ngithi uJohane ubani ngithi ngisabhekile lokho ukushesha isuswe lento ngesikhathi isuswa ngokushesha ubonakala lo muntu ingathi uyahlushwa yimpi elwa kanye noJesu kulelaliswa bengiyakhona ezulwini ngizwe kahle kodwa bekusemkhathini uma lempi ilwa kanye noJesu ibe sengathi ingathi kusemkhathini kuyaliwa umbuso o against umbuso kaJesu. Ngithe ngisabhekisisile kanjalo ngibhalile phansi okay ngithe ngisabhekisisile kanjalo bese kuthi la eduze kwami kunamantombazana awu5 okay ngibuye ke manje maqeda ukubona le yanto bese kuthi ngesikhathi ngiyibona ibe ngathi kunento engimbathiswayo ekhava inyama yami ukuthi kungabe kusaba inyama kube kunamantombazana awu3 awu5 eyodwa yayo intombazana engiyaziyo ekhona la amanye angwazi la mantombazana ahamba le ndlela engihambayo ukuthi ngihamba indlela yami nabo bahamba yabo ukuthi sihamba ndawonye uma kusasenjalo kuthiwe kimi futhi lithi lelizwi bhekisisa olithi bheka uma ngibheka angisakuboni lokwakulwa ngibona ke manje umuntu ogqoke isibathu esuka la size siyoshaya phansi ukuthi asikho mhlophe ingathi ibathu lezi abathandazi namarubu akhona up blue and white yes up blue and white kodwa la amarubu la not amabhandi irubu intambo le ukuthi uyibophi bese iyalenga kanje lithi lelizwi bheka ube seyalalela ngilalela la phaya ekhandeni lika Jesu kube sekuyamenyezwa bese kuthiwa repeatani lamazwi azowasho emva kwakhe mina ke ngingafuni ukuyamkela ngithi cha phela uma kuyinto yombuso yasezulwini le pho lo wayana wesivathu ufunapi ngiyayiphikisa lithi lelalizwe likhuluma kimi musu disturb ayilo waya nasembusweni nasezulwini abapriesti bakhona okay ukuthi lento ivela interpret ukuthiwa na noma ikiphi la kukhona khona uJesu njengoba imibuso kaJesu uhlukene khona umbuso emhlabeni khona umbuso nasezulwini kukhona futhi nabantu okay for example kuneingelosi eyiseva enkazimulweni kaNkulunkulu right kube khona ingelosi umsebenzi wazo ekukuthunywa kuphela kube khona ingelosi ezila emhlabeni uassist ibandla kube khona ingelosi zama individuals kube khona ingelosi lezi ezabonwa uDaniel noJohane bathi ngabona amakherubhi bathi nabo zazifuluka umbuka zivala amehlo uyezwakala bazalwane lawo ma levels engiwashoye leziyana zisymbolize abapriesti leziya ezayihluleka ukumbheka not ukuthi ziyamaza uNkulunkulu angazi noma niyayazi lento ukuthi kuneingelosi eyiseva kwipresence kaNkulunkulu but azimazi uNkulunkulu azivunyelwe ukumbheka uJesu kuphela omazi uNkulunkulu nomoya ingcwele zona ziseva kwipresence kaNkulunkulu ziseva ebukhoneni bukaNkulunkulu bese kuthiwa ke ziseva uNkulunkulu for example uma uzokuthiwa uAbrahama wakhuluma noNkulunkulu kodwa kwabonakala ingelosi uNkulunkulu akazi akhuluma nomuntu ukuthi uNkulunkulu usenda ama angels or umoya ingcwele umuntu okhuluma nabantu uJesu and then lo muntu asho lamazwi uma esho lamazwi yizwe nkululeko amazwi amaningi amanye asho phezulu lapha ekhona amanye asho la ngikhona nalamantombazana ayasho ayayibona lento engiyibonayo bese ukuthi amanye beqhamuka ngingazi ukuthi aqhamukapi le yanto angisawukhumbuli lomthandazo kodwa nguphindiselile kodwa bekuwumthandazo and then kuthe mase siqedile ukusho emva kwakhe lelalizwe lokulisho lomthandazo sonke sasho ngazi akekho sitshelileke sasho ngazwilinye sathi asisafani nabanye sathi asisafani naqala ngikhumbula kahle engikhumbula ile ukuthi
akusekho into eyophinda ime phambi kwethu. Ayikho neyodwa into even nasifo asikho besisho ibingathi cula ikhwaya sisho lento. Kusho amazwi amaningi kodwa ngingawaboni. Abantu bengibabonela abawu5 kuphela. Ngigcine ngibone lo umpriest ebekuphuthuma lo uqhamuke ngejuwani iqhamuka this side eya lapha ekhandeni lika Jesu. Lento iyenzeka phezulu kwale ntaba kunemist kule ntaba. Uma ngisho njalo ngizwe emzimbeni wami ukuthi awazi angisafani ngizwe ukuthi ngiyimbethe lento engiyimbethe. And then lento engiyimbethe eyokusebenza nje ngoba ngiyazi phela ngisemhlabeni. Ngihambe sengathi ngibuyele emuva. Angithi ngithe mina bengazi ukuthi ngiyafa. After ngiqeda ukuboniswa le nto indlela yami siyajika khona lapha sengibuyele emuva ngendlela njengoba bekade ngiyale sengibuyela le. Uma ngibuyela le eduze kwami sengibona ukhethoni osiphelela. Still amantombazana yangilandela. Lithi lela lizwi limemeza selingemuva lithi jikisa ikhanda ubheke emuva futhi. Uma ngibheka intaba sengishiye kanje. Hayi bazalwane. Nayi le engenza ukuthi ngivuke ngikhalisa ibithwana. Lapha kule level ka Jesu angisamboni uJesu manje. Ngibona abantu abesilisa nabesifazana. Ngibona imikhuba namanyala nokunengeka nehlazo. Kuze kwathi wabhekisisa. Uma ngikubheka ngibona abantu abangashadile beyenza ucansi. Ngibona abantu abashadile bephinga amadoda abo. Ngibona nje into ehlasimulisa umzimba embi nenyanyekayo. Uma ngiyibheka uma ngiqeda ukuyibheka lento athi ukhetho kimi. Mfundisi kancane wazi lento oyibonayo bebengayiboni mina ngedwa nalamantombazana ngisazokusherela ngamantombazana ukuthi kwenzakalani. Ukhetho athi mfundisi kancane lento oyibonayo ngathi sengiyayizwa. Lapho ke angithi bese ngikhala manje. Ukuthi uma ngikhala ngikhalisa ibithwana kunzima ukuphimisela. Yile yanto engiyibonayo ayisemnandi njengalesi eqaleni isimbi ke manje. Bese kuthi ngikhuphuke uma sifika ngaphezulu la engathi siyakhuphukela khona ngaba nosiphelele nokhetho abanye ngibazi ukuthi babe ngobani. Uma ngiqeda ukubona lento enhlizweni yami akusasho le voice kodwa enhlizweni yami ngivele ngazi ukuthi umoya ngcwele athi rebuke lamantombazana. Yikhonzi lezi. Vele ukhumbula ukuthi nezikhonzi zikaSathane ziyayazi into kaNkulunkulu intando kaNkulunkulu futhi ziyakwazi ukusebenza ziyazi uma uNkulunkulu ezowenza into ezinje. Khumbula kunentombazana engiyaziyo la ishaya sengathi yakhona. Ekhona nje. Bese ngiyawa rebuke lamantombazana. Ngithi ninenengekayo ngikhulume kanje ngithi ninenengekayo. Nenihlazo neniyamanyala phambi kaNkulunkulu. Nishaya sengathi niyakhona kodwa kahle kahle niyibo labaya. Same time ba pretend ukuphenduka. Kodwa lokho angithi bona bebenzela mina ukuze bese ngathi sindawonye. Ngibagcine ngesikhathi ngiba disciplina lapho ngiba rebuke lapho ngibagcine ngaleso sikhathi. Alibange lisaqhubeka uhamba. And then uma sifika ngaphezulu ebesethi ke ebesethi ke lithi lelalizwi kimi Nkosi ngithi mina ngithi ngiyakhalisa ngithi Nkosi ngiyacela manje sengicela ukuhamba angisacela ukuphinde ngibuke. Into engiyibukile bazalwane yabo njengoba ngithi indaba yecansi ngiyibeka ngendlela ehloniphekayo elula. Ngibona amanyala. Wabonile amanyala namhlanje kusosi. Sengithi baba sengiyacela manje ngicela ukuthi ungangibonisi sengi right. And then lento bisaqhubeka kuningi bese ebengisazobona. Uma ngisho njalo ngikhala. Lela voice bese ithi ibandla leya. Sengithi mina baba ngiyenze njani ngiyakhala webazalwane. So kuthiwa ufuneka umuntu ozonxusela ibandla. Ngesikhathi kushiwo njalo kuvele kulethwe lo phambi kwami. Uma ngikhumbula sengiyakhumbula ukuthi akuyona into eqala uNkulunkulu ayisho kimi yokuthi lo makanxusela ibandla. And then uma seyishiwo laphana ifull stop yakhona iphele ukuthiwa funa umuntu ozonxusela ibandla kwase kuthathwa lo ebekwa phambi kwami kwabe sekuba ifull stop kanjalo. Yagcina nje kanjalo kodwa kwathiwa ibandla leyana. Wazi ukuthi ibandla linjani? Ligcwele last. Ukuyikhulumile uNkulunkulu manje limeditator ngesex. Abangashadile. Abashadile bagcwele ukubona la. Kunezinto wrong abayicabangayo. Lalela. Ngiyibona kwele kamoya lento. La ayikho into physical ebambekayo.
Do you know ukuthi uSathane uqala create izinto emkhathini before zingaba active la? Yes. Amen. Umuntu mayewa uqala awe ngale. Yebo. Umuntu uma yekhulelwa la ekholo uqala akhulelwe ngale. Bese kwenzeka umuntu mazodingika ngemoto uqala adingike ngemoto ngale ebese edingika kube sekuba obvious bese kuba physical la. Yeah. Kuyazwakala bazalwane. Le message uNkulunkulu anginikeze yona and then into angibonise yona. Now lento ke la khona ngibona khona uJesu ehlushwa lento isho ukuthi umbuso kaKristu uliswa umbuso kaSathane. Lalela ke kunala mantombazana awu5 ashase ngathi ayakhola abantu laba ubungeke uzusho lutho ukuthi mhlawumbe kukhona okunye okushaya amanzi. Alibonge igama lenkosi. Kodwa uNkulunkulu akuveza ukuthi laba kubukeka sengathi bathembekile kakhulu, laba bathembekile abafuna ukuthembeka emehlweni kaMfundisi, labo bantu ba dangerous, very dangerous, ngoba lasithembeka kuNkulunkulu hayi kuMfundisi. Yes, ukuthi angiyisanga nelilodwa phansi. Yeah. Ngisho yona. Lalela. Ngicela ukuthi ningahambi. Ngiyacela ukuthi ningahambi. Yabo nje urecord. Vele urecord ukuze kuyophela. And then la kunezi ngesikhathi sengiqedile maqona nala. Ngesikhathi ngisemkhulekweni kunezinto uNkulunkulu ayikhulumile. Bayakhumbula abazalwana ngeagainst noma akengiqala la. Phakathi kwethu sithe ngomsomluko. Siyothandaza kwaDube. Kusho ukuthi bese ngingene emkhulekweni isikhathi eside. Ngathi ayi ngeke na next week futhi ngiyongena emkhulekweni avele ngingawufast uMonday. Noma umenyezeli abantu avele ngingawufast umoya ngene bese yanqabela. Athi ngena ku fasting. Ngizama ukwenza inkani. Uma ngenza inkani umoya ngcwele athi ngene ku fasting. Okwesithathu ukhulume ngaze ngaba novalo. Ngathuka. Uma ngithuka ngivele ngitshela unkosikazi ngithi inkosikazi kahle kahle bengizama ukwenza inkani sokulesi sikhathi. Umoya ngcwele kuseni uthenga ingahle ngoba bese ngidecide ukuthi ngiyahle. Uma ngifika emasifika kwaDube sithandaza uNkulunkulu kuthe kusahlatshelelwa avela bese yaqala khomba izinto. Ayikhomba not kwaDube kubazalwane. Hayi izinto ezimbike nokho. Uma sesiqedile ke umoya ngcwele seqedile neprofesi. Bese ngithi ngiyashumayela athi umoya ngcwele ungashumayeli. Thandazela abantu babekizana. Ngiqala ngefamily yakho na ngithandazele. Uma ngifika kuLeona uNkulunkulu athi umprofeti. Bese ngiyaphimisela ukuthi umprofeti. Uma ngiphimisela ngibona uLeona ekhala. Uma uLeona ekhala ngizwa lento ke mase ngixoxela ngakusasa uthi kuphendulwa umthandazo wakhe. Uthi ebengakwazi ukuhlukanisa izwi likaSathane, ebengakwazi ukuhlukanisa izwi lika uNkulunkulu, ebengakwazi ukuhlukanisa izwi lakhe, ingqondo yakhe. Uthi wathandaza wathi uNkulunkulu ngicela lento eyenza kimi angi-understand, iconfirm ngumfundisi. Uma kunanoma yini ngicela ukuthi uyiconfirm ngoba umfundisi. Ngesikhathi ngisho lento kanti ebephendulwa uNkulunkulu emthandazweni wakhe. Ngoba bengazazi ukuthi umprofeti noma uSathane ukhuluma kuye noma ingqondo yakhe. Kanti izinto uNkulunkulu mina bengazithi. Kanti izinto uNkulunkulu ayikhuluma uNkulunkulu kade waqala ukukhuluma naye ukuthi mhlambe efaila ke kwenza ngenxa ukuthi enga-understand ukuthi uNkulunkulu ngempela yini. Wagcina ke ethola ukuthi uNkulunkulu. Wayesiyafika ke kwiBible study ngolosibili. Wayeseyachaza ke indaba. Utheke mayifika uNkulunkulu waqhubeka khona lapho futhi. Wakhuluma futhi ngaye. And then ngesikhathi uNkulunkulu ekhuluma yena lokho ethi confirmation. Nangayizolo izinto uNkulunkulu bekade ayikhuluma ngayizolo. Ufike kimi wathi confirmation. Njengoba uNkulunkulu kimi ethe umise labaprofeti khona engabazi. Sekuwomunye wabantu abaedekile kubaprofeti. And then uNkulunkulu uyakhuluma kuye. Lalela ke ngikuhlabeke. I-office uLeona a-operator kulo. I-office elidangerous mbona. uLeona uma umuntu ezoshumayela la. Utshele hleli lapha phansi kuthiwa lo mina akathandaza. uLeona ithi umuntu ezenza noma yena yenzayo kuthiwe lo udinga inhlambuko. Uyatshelwa.
I-office lakhe lifana nalo mzalwane osazobizwa eze la ngaphambili lebe ngikhulume ngayo last week. Kuyilo muntu onjalo nje sengenzela ukuthi ungabe usathatha ama chance ke. Yabo njengoba sishumala kangaka enhlambuluko hayi ngoba silahla. Njengoba siyazi ukuthi umprofeti ngimtshela into eyodwa mina umuntu omprofeti ngimvela ngimtshela into eyodwa ukuthi usho into uNkulunkulu ayishilo inje ngoba injalo. Uma uNkulunkulu ethe niyafeba hamba uyosho ukuthi uthe uNkulunkulu isifebe. Ungalokuthi uthe uNkulunkulu uthe uyaphinda. Uthe uNkulunkulu ekhuluma wathi mbonambi uyafeba. Mangitshela mbonambi uthe uNkulunkulu uyafeba. Ngikhuluma kambi. Ayibonge Nkosi. And then kunezinto ke engifuna azoyisherela zona la. Azozisho aziningi zona. Engifuna ukuthi abazalwane ngifuna ukuthi nibone uthando lukaNkulunkulu ukuthi uNkulunkulu uthanda kangakanani ngoba abanye benu kumele ngabe singcwabile manje. Kumele ngabe kwenzeke into esingayazi ngoba abanye kumele ngabe bazele manje banabantwana bazalisele. Alibonga mama Nkosi. Ngicela simshayile izandla aphuthume eze ngaphambili. Simshayile izandla ngizocela wenze kanje ke mfethu. Ngizocela ukushare lezi zinto lezo obukade umsharela zona sisekhaya. Ngaqondana nendaba ye-outing yabantu abasha. Maqondana namaculo esiwaculayo naloko bekade ngikusummarize manje. Ezinye zezinto nizozo ukuthi confirmation yezinto engihlala ngiyicula njalo. Haleluya. Amen. Ngiyambingelela Jesu. I had a dream some couple of weeks ago. This dream, I dreamt basically we were singing, but as we were singing, kwavela lelo voice that lawa maculo, the songs that you are singing, namadimoni nawo ayawahlabelela. Ngathi mina, okay. And then we were continuing singing, but we didn't know, but that voice just kept repeating, the songs that you are singing, now amadimoni, they are singing with you. As you are singing, amadimoni now they are singing with you. Koda kukona abanye amaculo, when you are singing, as you sing, amadimoni they just run or they get crushed. So you need to be careful. And kulelo pupo lelo mina ngethi because I need to write these songs down, because we were singing some different songs, we were changing songs and singing different songs. Yet I mean, okay, I need somewhere where I can write lawa maculo lawo, so that we will know whenever we sing ukuthi leli right leli wrong. Kodwa nje it didn't happen that way. Then ngapapa I woke up and lo kwamaculo bayakhumbula abazalwane, bayakhumbula ipresent worship team ukuthi kunamaculo singasabaculi ngawabhala bengenaso isizathu kodwa ebenginenga. Amaculo afana nobaleka ngawabhala lawo maculo. Amaculo afana nokhalakatha ngawabhala. Amaculo ofana ungithathala amaculo acula emilindilweni lawo siwathole noma ucula uyaleza ukuthi alena even ichwishe ingaka kamoya ongcwele lento. Kunamaculo amanye sengiwakhohliwe engawabhala. Ngesikhathi ngizama ukuveza ukuthi confirmation lento. Ngesikhathi ngiwabhala bengenaso isizathu ukuthi kungani ngingawafuni ngoba lamaculo aculwa abantu abasindisiwe. But ngesikhathi lomzalwane ekhuluma nami ngathola iconfirmation ukuthi hayi kahle bengemini. But uNkulunkulu oyenze ukuthi la amanye amaculo lento the way bekade indaba yamaculo esiwacula labazalwane indlela engidina ngayo ngize ngathi anthengelwe icilongo. Ngafuna icilongo ngathi ngizolithenga nini kambe inkosi yavele ithi kunomzalwane already ukuthengela icilongo ngifonela athengele icilongo ngavele ngifonela wavele wavuma ngithi likhona. Isizathu sokuthenga icilongo liphi ingenxa ukuthi angifuni ukuthi sibe kuuniform yabantu abasindisiwe. Mina ngifuna sibe yibandla kaNkulunkulu. Ngesikhathi uNkulunkulu engibiza mbonambi nangesikhathi the day ngiyamkela icalling ngakhishwa futhi emzini.
ukuze ngamkele ngoba bengireject. Yathi sengibuyile uNkulunkulu wakhuluma ucacile wathi ndodana hamba uyongakhela ibandla elizongena embusweni. Akashonga uNkulunkulu uthe angandisa ibandla libe liningi, uthe kodwa ngemakhela abantu abazongena embusweni kaNkulunkulu. That's why I think sekuyimpendulo ukuthi kungani always la ubungcwele enhlambuluko always uthe uNkulunkulu angimbuildele ibandla elizongena embusweni. Amen. Amen. And then the time we were discussing the issue of e-outing, I remember it was a Friday when we were collecting the money. My heart told me ukuthi ngingayi, but I didn't understand, and it kept bothering my heart ukuthi don't go, just don't go. And then I prayed. Ngiyakhumbula when I went home, ngathandaza ngathi Nkosi, why is my heart telling me this? And then ngaphupha futhi. I had a dream. Kulelo dream lelo, I dreamt like uSatan had prepared that day ukuthi lizoba linje. Angazi ukuthi what was going to happen on that day, but uSatan wavele walipreparisha nje. Kodwa as he was preparing, angazi someone came, the person came as a form of like Jesus. He came and he destroyed loko kwa preparewa na Satan. He came and he destroyed everything. And he started rebuilding everything. He rebuilt everything. And then when I woke up, there was peace in my heart. Now you can go. Ngathandaza ngathi baba ngiyabonga. The time we came in the morning when we came to, because we all met at Mfundisi's house, umama uthe mele nithandaze before you go. Kodwa inhliziyo yami kuthiwa all is well, you can go. I had that peace nje in my heart ukuthi konke ku right, now you can go. Even when we got there, there are things that happened. I mean, I was just laughing with myself. They were looking at me. They didn't understand. They know what was, because I was just sitting in my heart. Whatever we did, that's what God wanted us to do. Amen. Okay. Lento ishukuthi ngizwile ukuthi bafika bawosinyama la khona kungavunyelwe kune sign ukuthi la kusiwe. And then I statement isikaliona sithi after le yanto ayicreative kunomuntu wafika waqala kabusha wa destroyer qala wabese ebuilder. The day engitshela wathi even nezinto ezafika zayenziwa akuzona izinto bekumele ukuthi zenzeke, kodwa izinto even imidlalo hayi ngoba mhlawumbe nandivele niplanile engqondweni zenu uNkulunkulu even ingqondo yenu wakhipha izinto ebekade ifaka uSathane wafaka izinto ezinto whatever inakwenza ngalo lwasuku, ngoba yathi ngizwe ethi lithe manithola ukuthi inyama ingathi akumele iwoselela navele nathi kanti soyiwosela phi ke inyama le naze nagcina abantu abayisecurity kwaba yibona abantu buzayo ukuthi ni right yini la ni right, kodwa la kungavunyelwe khona ukuthi niwosele khona inyama. uJesu wa destroya iplan kaSathane. Mina ngicabanga ukuthi mbonambi I think uSathane befuna ukuthi baginqike ngemoto yonke bonke bafa. Ngiyacabanga uma ngaba kunjalo iaccident ibizokwenzeka eBhishi, kodwa bonke bebezoba damage bonke njengoba bekade behambile. Njengoba kuthiwa lo engahambi is because mhlambe bona bayithathe ngokuthi hayi outing there is no need of prayer, bangathandaza. And then uma uJesu seyenzile lento kwase kuthiwa ke usungakhululeka ke manje uhambe, omhlawumbe enkululekwa ngazi manifika lapha benizovele nifike ningena olwandle nihambe kwenzakala izinto esingazazi. Yes ma'am. Okay. Okay kahle sengiyayithola ke bekuyi accident. Ngicela nimbheke ke bazalana uNkulunkulu. If uNkulunkulu ethi nginida something kini, ngicela nimnike. uNkulunkulu unisiza seningasenandaba naye. Because that day le outing abantu yilo abo nalabo, I think omunye befuna ukuqhamuka nestomach out. I think omunye befuna ukuqhamuka nobhotsotso.
I think omunye ufuna ukuqhamuka nani lento isho ukuthi phela uNkulunkulu se-out manje sesenyameni, but uNkulunkulu wayenza ukuthi lola suku libe impumelelo. Asimshaleni izandla sister noma khona lokhu angakusheranga ke into bengihighlightile kancane. Kumanje izolo bengene nkonzo abantu abasha nini Friday ufike ethi kimi mfundisi uNkulunkulu ukhuluma indaba yokuthi abaprofeti badinga 3 days fasting entabeni. Wonke umuntu oyini omprofeti waze washo ukuthi uma ungayenzeki ngoba kuzokwenzeka u1 no2 no3. Ngesikhathi ngimkhulekela nayi into uNkulunkulu ayibekile kimi angivezele yona ukuthi nanoma yini esuke ivela kulesi ayida yinhle noma yimbi iyenzeka futhi athatha isikhathi eside. Uma uNkulunkulu umtshela into ivele iyenzeka same time. Kuya ngokuthi yena uthandazile, uma engathandazanga iyenzeka, uma evimbe ngomthandazo ke ayiyenzeki. Ayibongwe Nkosi. Yayithanda ke le yabo le yama individuals yokuthi letshe yokuthi umuntu mayengekho right eseshumayelile umtshela prophet. Ayingayithanda leyo ke liyona izokuzondisa ngabantu ke leyo futhi wongisiza wobaqonda. Uma uNkulunkulu ethe hamba umtshela usiphelele ukuthi akakholwa akaqali uyiqidi, hamba ufike usho njengoba uNkulunkulu eshilo. Ngithanda kakhulu ke leyo. Hey, okugcina not okugcina lapha phakathi kwethu sinonelisiwe. Onelisiwe ngesikhathi usisi wakhe uthandekela last week ebengekho besempumalanga. Yes. All right. Unelisiwe Sunday ngithi ngiyamfonela ngifuna ukuzombuza ngendaba yokuthi next week uavailable yini. Sethi uyangihleka ngibuza ukuthi ngihleka. Athi hayi cha baba ngiyahleka. Ngithi uhlekani? Ajane ukuthi nama message yakho manje ngiyamangaza ukuthi wangifonela ubusuwazi ukuthi angazi lutho. Wathi nama message yakho ngizenza sure ukuthi ngomesithathu ngizokubona. Mina ke ngumuntu kanje uyazi unkosikazi indlela bengiphenika ngayo. Uma umuntu kaNkulunkulu eke wathi uNkulunkulu ngithume kuwe ngivele ngishake ngivele ngitshela into eyodwa ukuthi uNkulunkulu uzongitshela ukuthi ngiphenduka ngikholwa. Ayikho into engicabangayo. Angicabanga ukuthi ngizotshelwa ngemoto, angicabanga ukuthi ngizotshelwa ngomuzi omkhulu, angicabanga ukuthi ngizotshelwa ngebandla elikhulu. Ngivele ngicabanga angicabangi nangemali, vele ngicabanga ukuthi uNkulunkulu kunebala alibonile. Aziyeliphi. Ibhizike manje la ngiyayilungisa ngiyayihlambulula hawe Jesu. Yini. Uma isefika lo mzalwane ayi izinto zonke ke ayikhulumile webafethu akuzona izinto ezintsha. Ngikhulume izinto mina Sunday ezinye zazo. Kusho ukuthi uNkulunkulu ubonile ukuthi abantu abayithatha. Wayikhuluma eMpumalanga ngomuntu aziyo ukuthi namhlanje uzobela. Last week kunezinto enizwile last week abantu bangayithatha. uNkulunkulu wayirepeat wathi ake ngiyikhulume ngomunye umuntu ke ngoba naba laba bantu. I don't know why uNkulunkulu wazivulela abantu ukukhuluma ngendlela angakhulumi ngayo kwamanye amabandla. Ibandla elincane but sesifile isibhaqa. Kodwa siyasifanele. Sinenkani. Hayi kade siqalile ukushawa la. Wazi siyashawa. Unelisiwe uNkulunkulu uyamsiza kakhulu. Akakhonzanga ndindawo. Uthe mayiqala ukukhonza wakhonza eLuganda and then uNkulunkulu wamgiklabeza ngeprophecy. Prophecy unelisiwe uneprophecy kanje yokuthi uNkulunkulu ukwazi ukuthi amtshele ukuthi eGoli endaweni ethize kunesimo esikanje nakanje manje. Kwenzeka manje nakanje. Usibani menza kanje. Abe sethi thandaza. uNkulunkulu ukwazi ukukhuluma ngaye, amtshele ambonise umuntu akhuluma ngaye bese emtshela igama kodwa yena angakaza ammithe lo muntu. Ukuze afinyelele bese yamtshela ukuthi hamba uhlangane nobani, usibani uzohambisa kulo muntu bese udlulisa imessage. Uliyona ke lo ukuthi usaphula kodwa ioffice lakhe. Ake simshale izandla unelisiwe phuthu. Simshale izandla zakhe. Ngoba nazi ngani lapha ngesikole. Nina sala yesi
siya kamondoro siya re ninarai la hela la siya mondor naina kandesi pura kora la siya la nire siya ndeni naina nene siya la hunde siya ndayele siya li la sala ya la seya hunde inala ye siya la uNkulunkulu ngithi phendukani ngiyanazi nonke indlela zenu nguye maningafuni ukuziveza ngizoniveza phendukani bantu abasha nibuswa inyama niyalala nidlala ngethempeli lami nginguNkulunkulu omama kunesikhathi lapho ngathumela abaprofeti bami ukuba nihlambuluke nangahlambuluki nginguye Jehova nirakande siara la siara hunde sianda ndile sianda yele siara Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Jesus. Ngiyababingelela bazalwane bonke ngehlukana letigaba tabo. Jesus. Nina siara ya komondoro siale yendeyana Urhokonda siara lesiandayana Nide siara komondondo siala yenda siana Pendugani ngiNkulunkulu nina phakathi kwenu kunabazenzisi abazenza bathembekile kumfundisi kodwa bathembekanga kimi kunabomama haba-andamina unkosikazi wakhe bazenza izinto ezingcono nguye phendukani yeah. Hallelujah. Yes. Ngicela kunengadichazi uNkulunkulu is gonna do the rest. Hallelujah. Ngithe mhlaka before nje ngishare ufakazi ngifuna ukukhuluma nebandla. Now you will agree with me ukuthi this is the first time ngiyaqalisa ukuba la kule ndawo kodwa uNkulunkulu wangivezela abanye benu esinabo njengamanje. Jesus uthi uNkulunkulu angidlulise le message le obunye kuzoba i-confirmation because bese kuvele kukhulunyiwe. Hallelujah. Uthi kunabantu abafuna ukushare i-pulpit kube bazi kahle ukuthi abangcwele. Hallelujah. Amen. Now uthi amantombazane, the major purpose
leyenza ukuthi beze enkonzweni ukuthi abafuna obrothers babuswe inyama. Hallelujah. Uthi animhloniphi ma ukube niyazi ukuthi uma wenu ninaye ingelosi. Hallelujah. Ninge ngahlala nangam acknowledge ipresence yakhe phakathi kwenu, but uNkulunkulu yamazi. Nimbeka babala nisho konke ngaye kodwa ebusweni baNkulunkulu ongcwele. Hallelujah. My question ezinelisiwe mkhaja ukuthi ungcwele na? Hallelujah. Usukwazi ukujudge abantu, angikho lapho. Now usethi kimi abantu abasha, nina abantu abasha okufaka mina phakathi because nami ngimuntu musha, right? Fanele sikhuleke, fanele kukhuleke. Hallelujah. Wasethi ngizokhuluma ngobaba wenu umfundisi, ubaba wami nami. Hallelujah. Uthe he must continue using i-iron hand because izimvu zakhe zidinga yona. Lokusho ukuthi bazalwane asilaleli if umuntu ekhuluma kahle. I think the reason why kwenzeka so it is because nenza so angazi. Okay, hallelujah. Kodwa nje iron hand fanele umfundisi ayisebenzise ukuze kuthi kuzwakala. And noNkulunkulu senijwayele izwi lakhe, iphimbo lakhe seniyamazi. Nimazi kangcono uma ekhuluma nivele nivule ngala niphume. Bese niyahamba nakula nifike nenze khona. Niyovula i-real gobhoza. Hallelujah. Nivule i-real gobhoza ngabaphathi benu abangcwele ebusweni baNkulunkulu, abangcwele. Onke abakwenzayo besuke baholwa umoya ongcwele. Hallelujah. Uthi namhlanje kimi ekseni hamba nelisiwe ubatshele ukuthi mina uNkulunkulu kunabantu each time ngithi ngifuna ukuthululela umoya ongcwele etimpilweni tabo ngibathola babhizi ngeindaba bayahleba. I-question ithi labo bantu abangenaye umoya ongcwele kazi bazoholwa ubani, bazofundiswa ubani ngoba kwayena umholi wabo. Hallelujah. Abamuzwa abanandaba naye bayam-undermine. Kunabantu ngivumeleni bazalwane ngisho lento ngoba ngihlalisa kabi. Hallelujah. Kunabantu ababuswa imali yabo. Uthemba batshela ukuthi mina ngingumnikazi wako konke, ngingumnikazi wegolide nesiliva. Jesus. Hallelujah. Then uthakabali iminyaka uma seqwayisa akayibali iminyaka aqwayisa ngayo, right? He doesn't even count ama-months lakhuluma ngawo ubantu. But okay, before this uthi I've sent ama-prophets ami, ngathumela othisha bezwi bafundisa, but nina bazalwane anifuni ukuphendula. Kungako ngithe mangisukuma laphaya wavele wazikhulumela yena wathi bantu mabaphendule. Hallelujah. Now uthi senimjwayele, angazi-ke bazalwane ukuthi kwenza kanjani ukuthi umuntu esesemhlabeni ajwayele uNkulunkulu. Jesus. And then ukwatile ngelimi lakithi is angry ngebandla lakhe. Uthi kimi uthumele othisha bezwi nabaprofeti but anifuni ngoba inhliziyo zenu zilukhuni. Hallelujah. Ngifuna ukubuyela emuva. Uthi akayibali iminyaka nama-months okukhuza abantu but i-final judgment yakhe noma i-decision la ithathako ngomuntu akekho umkhuleko ngoshintsha lokho. Ithi kini bazalwane, it's up to you. Yazi uNkulunkulu uyakhuluma ngamunye nangamunye kuwe, right? But sokuthi nijwayele ukupinpoint umuntu ukuthi okay vele siyamazi unelisiwe ukuthi njani anazi ukuthi kwenzakalani ngone kusuke ebusukumelele.
niloko nipinpoint abanye abantu. Asiphendukeni bazalwane. Thank you Jesus. Ayibonge Nkosi. Lo mzalwane lento uyayisummarize kanti mina ngangifuna ukuthi ayikhulume ngale yandlela ngoba nedate ibhaliwe ukuthi uNkulunkulu wayeyikhuluma yini asho ukuthi kwakuyidate ethize ngesikhathi uNkulunkulu ekhuluma ngento manje ngiyazi ukuthi uyayisummarize akayikhulumi ngale yandlela sisindlalifa ukhona ayisakhulumeki ngale nonkosikazi wayekhona akasayikhulumi ngale ndlela ngiyacabanga ukuthi uyasaba njengoba umuntu onamahloni kodwa mina